UDiliza bandla, cela nimbuke, useyagijima useya kuLondeka useyomshela. Kube nje Nkosi yami uLondi uyazazi iy'gemegeme zakhe ukuthi akafuni ukondla ingane yakhe. Ngabe nje ubaleka ngey'nyawo zombili. Ebese beyakhuluma-ke bayakhuluma, uLondi uthi akayiphethe ifoni, uDiliza-ke athi uzomnikeza-ke inamba yakhe. Angi-understand-i ukuthi yini ndaba uDiliza engayithathanga inamba yaLondi ngoba ubeyiphethe yini ifoni, koda-ke hhayi. Amtshele-ke inamba yakhe ambizele ayisho ayisho. Bese uLondi ayibambe same time, ila engathi khona, ha Londi, ngeke Londi uhlakaniphile, cela unginikeze leyo ngqondo. There is nothing that I suck at more than ukubamba iy'namba. Emhlabeni wonke nje jikelele, ngazi iy'namba eziwu-two, eyami neyama. Neyama ngayibamba ngoba nje uma selokhu ngamazi usebenzisa leya namba from as long as I can remember. Kusukela nje safunda o-grade R uma ubesebenzisa leya namba, namanje usasebenzisa yona, which is why.